Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha umuntu ongasekho ekhuluma nawe. Uma uphupha umuntu osewashona ekhuluma nawe, leli iphupho elijulile eliphethe umlayezo omkhulu. Leli phupho lincike kakhulu ekutheni lowo muntu ubethini kuwe okanye ubenzani. Abantu abangasekho uma befika ngokwephupho, ngokuvamile basuke beletha imilayezo ngezimo zethu zokuphila. Kuyenzeka balethe izixwayiso futhi balethe okuhle noma izimfundiso ezithile ngesikhathi sephupho. Kubalulekile ukukhumbula ukuthi iphupho belithini futhi kwenzakalani. Umlayezo olethwa abangasekho ephusheni kubalulekile ukuthi ugcinwe ngendlela efanele, kungaze kube nezinkinga ezinkulu. Njengoba ufika nje umlayezo, kunesizathu. Siyabonga, nisale kahle.